ethu ekhona omunye okube khona udadewabo kamama kodwa ubengenzi lutho bekulindwa thina ngayo yonke into. Yeah. Kwahamba ke ugogo wasinikezela kobaba abadala esasilale nabo abakhokha imali abesingayitholi thina ibithathwa uyena ugogo anikeze umntanakhe nje kuyona impilo ke bese sesiphila leyo ke Ubaba basendaweni lapho. baba basendaweni. So ke kwahamba le ndaba yaze ayofika kubo kababa shuthi u-anti umama ngempela wayezalwa uyena yini ugogo noma mhlambe wayemtholile la wayemthole khona kwawukuthi ke ingakho nathi siphatheka ngalendlela ngoba vele mhlambe akamzali uma wethu sizingane nje mhlambe ezomama owacoshwayo owatholwayo nje kufanele siphathwe noma ikanje ngaleyo ndlela esiphethwe ngayo yini understanding sinaleyo mbuzo nje yokuthi kahle ngempela waye udadweni ngempela yini uma wethu noma wayetholiwe. Shanami ngiyakuthanda ukusiza nengane zakho bangazi nami abashana bami ukuthi nangu umalume ukhona okwakwenzeka kuwena ngakuzwa kodwa uma wami belo dadewethu babe namakhanda aqinile bekangithathisa kwanothisi kwayimini mathi ngikhuluma na Ngiyakubingelela mbukele ekhaya igama lami nguOlethu Ngakacele and njengamanje sesihlangene la sithi khona bodla ebese uthola usizo mbukele ekhaya. Namhlanje ke ngihamba noma ngizomnikeza nje ithuba ayithule kunina ababukele ekhaya njengamanje sawubona mawami. Yebo. Ninjani ma? Ngiyaphila. Ngiyaphila ma ngisacela bandla usiphe igama lakho isibongo indawo ukhulele kuyona nokuthi nje ukhule kanjani. Mina nginomusa ngokwanxumalo. Ngikhulele endaweni yaseShowe. Yebo. Oyaya. Uyaya. Yeah. Yebo. So ke ngikhulele endaweni yasoyaya isigodi. Ngikhulela komalume. Bengihlala nogogo. Ubaba ekhona naye kukhona nomalume. Izinto bezihamba kahle ke singamathwini ekhaya amantombazane. Bezihamba kahle ke uma nobaba besaphila noba bebengashadile bengahlala ndawonye kodwa nje beku right yonke into. Sihlala la komalume ubaba ukhona kubo umama naye ukhona. So kwahamba sesina 15 years ubaba washona kuwo lo nyaka. Kwahamba ke kuwona lo nyaka kwalandela umama washona umama saqhubeka sahlala naye ugogo washintsha ke emva kuba abazali bengasasekho singasenabo uma kufanele kwenza imisebenzi yasekhaya bekuba yithina esenza yonke into yasekhaya noba sizovuka siye esikoleni fast siqale siyokha amanzi sensiclean senze yonke into sibuye fanele sipheke sitheze izinkuni yonke into nje bekweyethu ekhona omunye okube khona udadewabo kamama kodwa ubengenzi lutho bekulindwa thina ngayo yonke into. Yeah. Kwahamba ke ugogo wasinikezela kobaba abadala esasilale nabo abakhokha imali abesingayitholi thina ibithathwa uyena ugogo anikeze umntanakhe nje kuyona impilo ke bese sesiphila leyo ke Ubaba basendaweni lapho. baba basendaweni. So ke kwahamba le ndaba yaze ayofika kubo kababa shuthi u-anti basithatha bahlukaniselana ngazo wabesibabili kodwa manje ngoba lento le ibisihlezi nje kumina isiye ngiphila bese kuyona impilo yami nje bengazi ukuthi kufanele ngilale nomuntu wesilisa. Kwahamba ngagcina ngithola umntwana ke naye lo mntwana wagcina ubaba wakhe engamamukeli ngenxa yokuthi ingqondo yami vele yayisilimele sengingumuntu obizwa nje umuntu ongaphilile kahle ekhanda. Kwahamba ngagcina sengithola omunye futhi wesibili na lo mntwana wesibili ngathi mangimthola ngagcina nje ngigula ngempela ke manje nake nje ngaphanjanelwa ikhanda sengihlala ke la sengiseThekwini ke ngaleso sikhathi ngithola umntwana. U-anti ke wahamba wangishiya ngoba bese ngihlala naye la eThekwini wangishiya waphindela emakhaya wayovusa umuzi wasekhaya ngizothola umntwana wesibili sengihlala ngedwa nobaba waleyo ngane.
Yebo. ngaphambanelwa ingqondo-ke wangilanda u-anti-ke ngayohlala naye ekhaya-ke siphila nje leyo mpilo. Umalume bekhona engakhoni kodwa ukusisiza ukuthi ugogo asikhuzele ukuthi ugogo into azenzayo kuthina azilungile. Angazi ukuthi yini ebidala ukuthi-ke angakhoni ukusisiza-ke ekuthenini sikwazi ukuthi nathi siphile njengabanye abantwana, sithole amalungelo ethu njengabantwana. Besihola ne-foster care kodwa futhi besingenzelwa lutho. Nje besigqoka izinto ey'bhedayo nasesikoleni besingayitholi izinto esiy'dingayo ngendlela efanele. Nje yonke into yethu ibingahambi kahle. Angazi umalume bekungani-ke engasisizi ngoba thina besingenawo amandla okuyisiza, besidinga umuntu omdala ozosisiza kulesi simo sasibhekene naso. Ngiyakuzwa ma uloku balula igama lokuthi kuye kwaba khona isikhathi la ngazuthi ikhanda lamali yaphambana. Kwenzeka kanjani kuleso simo leso? Uthola usizo kodokotela bakunikeza amaphilisi. Kwenzeka kanjani noma kube i-episode njengaleso sikhathi into ephinde idlule? Ya u-anti wangithatha wangisesibhedlela, ngalaliswa esibhedlela, ngathola usizo kwaze kwaba ukuthi isimo-ke siba right-ke, ngiba right ngaleyo ndlela-ke. So usizo nje bengiluthola-ke uma ngabe ngise kubo kababa. Ngala omalume ngiyafisa khona ukuthi ngiye komalume ngoba phela izinto zethu eziningi zifuna ukugcinwa khona komalume. Kodwa manje ngiyasaba ngoba angazi noma yena umalume wayesiyekelela ngoba naye engasithandi noma kwakunjani. Angazi. Eniyekelela kugogo no-anti ukuthi benze lezi zinto Ukuthi abazenzile. kwenzeke nje lento eyenzeka engakhoni ukuthi abe nezwi. Ugogo usaphila kodwa? Akasekho naye ugogo. Ingakho-ke ngize ubhodla kumalume. Ufisa mhlawumbe umalume ukuthi kube khona izinto akubonisa ngazo noma uzama ukumvezela iside lakho mhlawumbe osola ngathi wengaboni ubunzima obhekene nabo. Ya, kusenhlizweni yami nje mhlambe yena wayengaboni noma nje ukuthi angichazele ukuthi kwakwenzakalani mebuka siphila lempilo esasiphila kuyena kwakuthini enhlizweni yakhe. Nje asengakwazi ukuthi noma sifuna ukuza komalume asisize kulokho esobe sicetha asisize khona yini. Okay, umalume behlale umuntu amatoho besuke engekho eduze kwenu ebone mhlambe kube khona into ayisolayo. Ya, yena ubesebenza kodwa sometimes besimxoxela phela ukuthi malume kwenzeka kanje la ekhaya uma ungekho. Kodwa abengasho lutho bengasisize ngalutho. Okay mawami no akunankinga kuyazwakala. Mhlasimpe umalume ungamchaza nje umuntu okanjani uyathinta ngaseinkambini ube kanjani umuntu nje oyisebenzelayo kuphela. Uyaphuza umalume yena uyaphuza ya. Okay akunankinga ke ma ngizocela nje ukuthi sizama ukuthola indlela yokuthi umalume ke simthole bese ukhuluma naye mhlawumbe umchazele konke ukusuka nje kwendaba ukuthi indaba iqalephi uyithola kephi usulimele ngalolu hlobo lokuthi awusazizwa nawe uphelele umuntu wesifazane usungokungabi nesiqiniseko sokuthi ngabe yonke into ihamba kahle noma cha. Mbukele ekhaya kuthiwa ngikukhumbuze la ukuthi uma ngabe umuntu wesifazane ogulayo noma ngowesilisa odinga usizo ngezinto ezithize impande zama-Afrika zinazo zonke izinto ezingakulekelela bazodlala nje ivideo njengoba sihamba seyitolo sobonana sekukhona nomalume. Ngiyabonga. Uthando lumnandi luvutha amalangabi lukidaza inhliziyo kubande kwamancane ujabule munaye kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy sikwenzela izinto zabalula ukusondeza isithandwa sakho kunekhombo yomama itholakala ngo-600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nezenhlanhla nogazi nenamathela nepin code ikhuphula istofu isibeke ku6 ezwe wena wedwa akubambele eduze angakuyeki kanti khona nekhombo yobaba la itholakala ngo600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi kanye nomvuthankunzi ukhuphula ukuzethemba uqinisa idonki piri uqina umthetho endlini ezwe wena wedwa abambelele kuwo wedwa ukuze ufake iorder sibhalele ku076 3498631 noma ku062 2197748 noma usivakashele kwifamasi yethu ekshop number 87 kuQueen Street eThekwini ezimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha kudidiyelwe ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena.
Mbukele ekhaya sesiphinde sabuya ke la odabeni lama njengamanje sesimtholelile umalume sobanikeza nje ithuba lokuthi ke baxoxe kabanzi mhlambe kungenzeka umama athobe kamanxeba kokuthize ngokuthi mhlawumbe umalume ayibone nephutha noma mhlambe ngenzeka futhi ayibone ngenalo iphutha mawami nangokumalume malume njani Saphila ni right kodwa malume ayasibona inkinga. yebo malume ngisacela umalume ngiphi igama lakhe nesibongo sakhe nokuthi ngabuya amazini antelo setezo kwami Igama lami nginguzakhele wakangcobo. Umshanami lo ngiyamazi impela kakhulu. Yebo. Kulele kumina futhi ehlala nokhulu wakhe uma wami ongizalayo. yebo Ehhe. okay malume kunezinto u-anti afisa ukuthi azisho ezingamphathanga kahle ekukhuleni kwakhe ayenethemba lokuthi mhlambe kuzona ungameseka umfukamelo ongawukuthi zezafika zayisilonda wasebhalela lona lolu hlelo lolu la sithi khona abantu ababhodle ukuze bathole usizo balapheke emphefumulweni. Anti uyena malume ngisacela bandla ukuthi umchazele konke nje kusuka eqaleni. Malume Yebo. Ekukhuleni kwethu sikhulele kwamalume noma ube umuntu abe semsebenzini kodwa ubumana ufika inhlale besihlezi komalume nogogo ekushoneni kukamama nobaba ayibanga inhle. Ugogo akasiphathanga kahle, kunezinto azenzile ezingasiphathanga kahle esasinethemba lokuthi uma sikhuluma nawe kukhona wena ozokwenza mhlawumbe ozokusho okuzosisiza thina njengabantwana abancane. Ugogo ubenokuthi asinikeze imisebenzi eminingi futhi engaphezulu kwethu noma kufanele siye esikoleni kufanele siqale siyojika mhlawumbe emfuleni kufanele sikline silungisele ukuya esikoleni noma siyabuya esikoleni kufanele sifice sibekelwe imisebenzi eminingi kufanele sipheke ukhona udadewabo kamama akenzi lutho ithina esisebenzayo la ekhaya. Ugogo kwahamba wasifunela obaba abakhulile abadala ukuthi mabalale nathi ukuze yena athole imali. Uma sikhalaza athi sizophila ngani yena uzosondla ngani uma ngabe singakwenzi lokhu athi asikwenzi. So noma sizama ukukhuluma nawe malume ukuthi awusize kube khona mhlambe okwenzayo besingalitholi usizo kuwena. Yabo umuntu ohluphayo uphuza inkinga yakho, uphuza nje kakhulu noma ufikile ekhaya uyaphuza asazi noma bekukuphuza bekwenza ukuthi unganake sikushoyo noma nawe ubuse sayidini lika gogo yini asazi ngakho ngithi ake ngize la ngithole khona la ngizobhodla khona mhlawumbe kungichazele nawe esayidini lakho ukuthi bekuphatha kahle bekwenzeka kuthina noma mhlawumbe nawe kukhona la ungaphatheki kahle khona angazi ngoba nginezingane manje zikhulile zindala ziyafisa ukwazi ngiyafisa ukuthi zize kube khona ozenzela khona mhlambe zifake isiphandla nje zizazi ukuthi kahle la kuzalwa khona umama kukephi ngoba azazi ingane ukuthi kukephi la kuzalwa khona umama nawe awuzazi nazo azikwazi mhlambe ungakungichazele ngikwelakho nje side ukuthi esimene sasiphila kuso nethwini lami wena wawuzwakalela kanjani? Uthi ukuchaza ngamaphishane nje nami ingekho right kahle nami uma wami uqobo lwami kade engangithandisisi kahle nje uma ngikhuluma into akangitshena ukuthi uzaphuma la khona kwakho la yikwami la hayi wade ngathanda ukunisiza bengithanda ukunisiza nabasha lapho ngiyathanda ukuthi bangazi ngibabone nami ngikwazi ngibasiza ngibasiza khona ngikade nginayo nami bengaphathekile njenganani bashaya Ngaphela manje bayabuza ma emndenini wakomalume wakho akukho umuntu nje okhona ophilayo ngiyasho ukuthi bakhona kodwa manje ngenxa lenkinga yokuthi ngahamba vele isimo singekho kahle angazi ukuthi mangabe ngathi asixhumaneni nabo ngizokwamukeleka yini ya ugogo akasekho wesiphethe kabi kodwa manje angazi ukuthi umalume yena enhlizweni yakhe singabantu abanjani noma mhlawumbe sizingane ezingamahlongandlebe ezingalalelanga noma ezazingalaleli noma sasingenzi kahle
Yabona nje kwakunemibuzo nje eminingi yayisenhlizweni zethu esasithi noma sihlangene sihleli nodadewethu sibuzane yona ukuthi kahle kahle yena ke umama ngempela wayezalwa uyena yini ugogo noma mhlambe wayemtholile la wayemthole khona kwawukuthi ke ingakho nathi siphatheka ngalendlela ngoba vele mhlambe akamzali uma wethu sizingane nje mhlambe ezomama owacoshwayo owatholwayo nje kufanele siphathwe noma ikanje ngaleyo ndlela esiphethwe ngayo yini understanding sinaleyo mbuzo nje yokuthi kahle kahle ngempela waye udadweni ngempela yini uma wethu noma wayetholiwe. Mshanami ngiyakuthanda ukusiza nengane zakho bangazi nami abashana bami ukuthi nangu umalume ukhona okwakwenzeka kuwena ngakuzwa kodwa uma wami belodadewethu babe namakhanda aqinile bekangithathisi kwanothisi kwayimini mathi ngikhuluma nabo bathi awuhambe uze kutshwala bakho wena ngahlukumezeka ngizadadewethu bathi uhlangana phi wena hambe bafazini bakho nawe ngento yayenzeka kumshanami jwa lo munye engekho nje naye futhi wehlukumezekile umshanami uma ngizwa nangomakhelwane ukuthi hayi lapha kini abashana bakho abaphathekile kahle. Malume ngicela ukubuza nje njengomuntu othi wabona ukuthi abashana babengaphathekile kahle naye kwakungekho engakwenza iziphi izinto mhlawumbe wayibona ngoba ngenzeka ukuthi khona ezinye ongazazi. Yebo kona angazi ngoba babaze bangitshene nabo abashana bengizwa okunye ngitshonwa omakhelwane ukuthi lapha kwenu impilo yezingane ayikho kahle. Okay ma ukuze silekelele wena ma uphole ungahambi la kunezinto ongakwazanga ukuzisho kunezinto ongakwazanga uyibhodla ngicela nje ukumvezela umalume mhlawumbe ngakunye owabhekana nakho oshoyo ukuthi lezi zinto lezi zingilimaza ongangokuthi namhlanje ngisawumuntu ongazazi ukuthi ngimiphi ngicela nje umlandise umalume ukuthi mhlasimpe malume ngosuku olukuthi inkathi usendaweni ukuthi kwenzeke izinto ezikanje. Malume yabona nje okwenzekayo okukhulu kunakho konke yilokhu gogo esesilandela obaba abadala sibancane ebezolala nathi ngenhloso ukuthi ugogo ufuna imali. So masibuza ukuthi gogo why athi sizodlana naleyo mali thina besingayitholi nalokho kudla ke besike silale singadlile singazi ukuthi ke kona lokho kusebenza kuthiwa ke siyakusebenza ke kula madoda amadala ke kusisiza ke iphithini ngoba ngisho esikoleni ubuthola ukuthi izinto zesikole mina sidinga asizitholi sothi siyagodola sinawo ngisho amajezi kodwa kuthiwa laba bantu laba silala nabo ngoba kufanele bakhokhe imali ukuze thina sisizakale singalitholi usizo singazi futhi sizoya kephi ubani sizomtshela ukuze sithina sisizakale noma siphume kule nkinga esinayo. Leyo nto ke yangilimaza kakhulu ngoba ukuthi enhlizweni yami ayipheli ngilimele nje kakhulu ngiyafisa ukuthola usizo ukuze ngisizakale lento mhlambe kube ngathi enhlizweni yami iyaphela ngoba isilonde singapheli. Sometimes ngike ngithule ngelilanga ngibuka ithuna lika gogo kube ngathi ngingamvusa siqale phansi sixoxa ngichazela ukuthi kahle kahle isizathu kwakuyini sasifelani ukuze sibe kulesi simo esikusona. Ngengifisa ukuthi ngangcono ukuthi wasiyeka sahlala ezintabeni sizazi ukuthi vele sihlala ezintabeni asinamzala asinawo umuntu ozosisiza kunalempilo owayesiphilisa yona. Kwakunzima kakhulu mhlambe wayengasigqilaza ngendlela engasigqilaza ngayo kodwa ukusilalisa namadoda amadala kunathi khona okwasilimaza kakhulu enhlizweni zethu. Mshana ngiyezwa ngoba ngisho ngiyathanda ukunisiza ngoba uma wami qobo lwami kwamina engangiphethe kahle benodadewethu manje ngiyakhuluma nawo bathatha bangibhekisele bethi wini wena ungasuhamba kwayiwena lekha kusiwona umuzi wakho lo yithi ma ingane zakhe impela lezi athi nazo zalwa yimini impela kodwa yini pho uziphathe kabuhlungu kangaka ngoba omakhelwane mangifikile bayangixoxela ukuthi lapha kwenu akukuhle hle ingane zadadewenu aziphathekile kahle kodwa bengangitsheni ukuthi benaliswa namadoda washo usongitshela nje ukuthi benaliswa nabantu abadala kunani. Mhlawumbe malume mengingabuza nje kulokhu kuphela ukwazi okwakwenzeka kwingane zadadweni
ukube kwakwenzeka enganeni yakho wawuzokwenza njani wawuzoyekelela nakhona ngake ngiyekelele wawuyokwenza ube ngiseduzane uba kade ngikude namshanami oh deliswaye engakwazanga ukuthi ngimsize kakhulu kwezinye izinto wahlamba uphele iminyaka emibili ngagoduka ithambe emithathu yebo kodwa base ngifikile ekhaya ngixoxelwe-ke bomakhelwane ukuthi hayi ngakadadewenu laphayana aziphathekile kahle. malume umama ke njengomuntu olimele umshanakho usekubekelile ukuthi kunezinto ezenzeka ongazazi Yeah. mhlasimpe ikuphi la ubona khona ukuthi wona khona noma awenzanga ngokwanele uzamanga ngokwanele mhlasimba kwekumtshele nje umama ukuthi ikuphi la ubona ngathi awenzanga khona kahle bese mhlawumbe uyaxolisa uma ubona ngathi khona indlela wawungenza kangcono ngayo Kusho ukuthi mshana nami ngaba nephutha lokuthi ngingahlali phansi nawe ngikubuza ukuthi uqhubeka la ekhaya ngogogo wakho no-anti wakho omdala. Inkinga yaba lapho-ke kumina. Hey malume kwangilimaza kakhulu. Ngangethemba ukuthi wena uzoba nawo amandla ukuthi usisize njengomuntu wesilisa wayekhona ekhaya esasimethemba ukuthi entweni nayo bezizwa noma ezibona zenzeka uzokwazi ukuthi yena asisize kodwa manje sayithola ukuthi asinayo umuntu osesayidini lethu. Sayithola ukuthi simi sisodwa. Abona nje akekho umuntu ofuna ukuma nathi sinjengabantwana balahliwe noma sikhona egcekeni kodwa nje sinjengabantu ongazi ukuthi balahliwe akusibona ngisho abala ekhaya angazi ngayibeka kanjani lento ngendlela eyangilimaza ngayo enhlizweni yami ngongaka ukuthi noma nginabo abantwana ngibuye ngibe nalokho nje enhlizweni yami ngizizwe ngazi ukuthi kwayibona akufanele mhlawumbe ngiphelele nje nawo uthando lwabo ngoba kwamina angizange ngilithole uthando okwakufanele ukuthi ngithole nabo bazizwe sebehlukumezeka ngaleyo ndlela yabo ngangwethembile malume ukuthi khona wena ozokwenza ngangayitshela ukuthi ungahlulwa ugogo nomama ukuthi ungakwazi ukubanqoba entweni ababeyenza ayisasikuthembile sasingalindele lokho okwenzeka empilweni zethu ukuthi ngenzeka phambi kwakho khona Ngase kakhulu mangaloko mhlambe malume yini ongayenza ukulekelela uanti umshanakho ukuthi apholeke kusuka manje kuyaphambili ungamlekelela kanjani nje ukuthi azizwe mhlambe engcono aqonde ukuthi njengoba usushilo nawe ukuthi okunye kwakho wawungakwazi kahle Engithanda ukumsiza kona ngiyathanda ukuthi sisondelane singabelane kude athi malume ngidinga into ukuthi imshana ngizakwenzela amandla mayekhona abashana ngiyabathanda ukuthi babuyele kumina abazukulu ngiyabathanda babuyele kumina ngingahambi lade khamba khona ugogo wabo lade khamba khona uanti wabo omdala baqondane nami nje ngqo ngiyathanda ukumsiza impela kona konke kona abashana ngiyabadinga bangazi bazi nezingane zami yeah no akunankinga makhona okunye mhlawumbe obusafisa ukuthi sikulekelele ngakho siBlack Life TV ngoba usumtholile umalume wakuvezela naye elakhe side ukuthi izinto weyibona ukuhamba kugcinapi mhlawumbe khona ofisa sikulekelele ngakho kusuka manje iziphi ifiso nje onazo angibonge kakhulu kweningenzele khona namhlanje ngoba bese kunesikhathi eside umalume singazani engicabanga ukuthi mhlawumbe noma bengahlangana indlela bekuzoba nzima kumbona ukuthi uyena lona ngoba sesinesikhathi singazani impela ukukhuluma kwami naye kukhona la engizizwa ngiphola khona enhlizweni yami ngoba bengitshela ukuthi enhlizweni yami ikomalume lafa noma likhona kodwa bese ngitshethi lifile ngendlela esaphatheka ngayo khona engicabanga ukuthi nabantwana bami ngizothi mangabe ngibatshela kuzobathokozisa kakhulu ukuthi ngiye ngahlangana nomndeni wakomalume sawaxoxa nabo engicabanga ukuthi kukhona azokwenza umalume njengoba ethembisa ngipholile kakhulu enhlizweni yami kukhulu kakhulu engenzele khona ngiyabonga kakhulu ngiswela amazwi okubonga kubonga thina kakhulu mawami mbukele ekhaya nginokuyibuza kwesinye isikhathi ukuthi sikuliphi izwe la obaba bendawo abanomzane basendaweni abakwazi ukuthi bahlanganele umuzo wodwa bathenga ingane zakhona bayishintshanise nakhona kwenzela ugogo ukuthi abe nemali
kulungile kodwa ngoba umama sesimnikile ithuba lokuthi abhodle sithemba ukuthi impilo izoba ngcono kakhulu kusuka manje kuya phambili. Khumbula ke mbukele ekhaya ukuthi ukuphawula kwakho kuyasilekelela kakhulu nathi ukuthi sikhule, kanti nomuntu osuke kade nathi la e-studio uyaye abuyele kuma comments abone ukuthi mhlasimpe izinto ngaba kayibukanga kahle ngaliphiso, mhlasimpe angalungisa kanjani ukuya phambili. Mbukele ekhaya, ngibonga kakhulu ukuthi uhlale nathi namhlanje saze safika la. Khumbula ukuthi ngaso sonke isikhathi mina nawe mesihlangana sobe sithi bodla bese sithula usizo. Asibonane ngokuzayo. Ngiyabonga kakhulu. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.